Kuyenzeka ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ucinzele subscribe uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel. Usematheni udaba wobulala ugogo wakhe wamshumpula ikhanda waligenda njengebhola endlini. UThabo Nzimande onomnyaka ngo-31 uthose icala lokubulala ugogo wakhe noma-ke eBeatrice oneminyaka engu-8 ubudala. UThabo kuvelile enkantolo yemantshi yase-Pine Town ngomsombuluko. Icala lahlisela kumhla ka-27 kuyona-ke le nyanga. Udokotela womhlola ingqondo uthe-ke akakulungele uThabo ukubhekana-ke naleli cala ngoba isimo sengqondo yakhe sinenkinga-ke okuyi-bipolar. Amaphepha kadokotela athi uThabo akakwazi-ke nokuchaza ukuthi yini eyenzeka, akasakhumbuli nhlobo-ke isigameko. Kuthiwa kuThabo watholakala ezidlalela-ke ngekhanda likagogo wakhe, kungabonisi nokuthi kukhona-ke okurong-ke akwenzile. Mina-ke ngana kwethu ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi uthini umbono wakho. Ngabe mhlawumbe angabhekana necala noma-ke cha? Fisa ukuthi ngithole umbono wakho novo lwakho asihlangane lapha ku-comment section.